Zihlobo ezithandekayo, in the name of our Lord and our Savior Jesus Christ, welcome again. Bazalwane, angicacise le nto le, bazalwane, ngoba abanye bethu siyodideka ukuthi ngithini manje. Bazalwane, ku-clear eBhayibhelini. Morning, Mr. We need President. To be good citizens as Christians. Uma kukhulunywa ngabantu akumele babe ama-good citizens, ithina as Christians. Daniel was in Babylon. He was a good citizen of Babylon, uDaniel. They never revolted ngesikhathi beseBabylon, but they committed everything to God. Ngithini-ke lapho, bazalwane, na? Mangithi asibe ama-good citizens. Like Daniel, the only thing that must be find or found kithina singamaKristu, bazalwane, kumele kutholakale kuphela ukuthi we are obeying God. Nalabo abasi-accusayo, let them accuse us not because we are stealing emsebenzini, not because kunemali esizidlayo, bazalwane, and there's corruption esi-involved kuyona as Christians, bazalwane. No, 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 akumelanga kube kanjalo, bazalwane. Kumele kube si-accuswa ngenxa yokuthi we didn't do wrong until baze bangatholi lutho, bathole kuphela ukuthi we can only accuse them ngoNkulunkulu wabo, bazalwane, like Daniel. We need Christians today who are like that, men who will not be bought or sold, men who will stand for the right though heavens fall. We need abantu abanjalo, bazalwane, kulesikhathi esiphila kusona. So manje, bazalwane, la ngiyakhona-ke, Matthew chapter 22 verse 21, uJesu bambuza laphana umbuzo ngondaba yokunikeza ilokhuzana yokukhokha intela. Ikhokhwa kubani? KuKhesari, the government. Uthi uJesu-ke, buyisani kuKhesari okaKhesari, uNkulunkulu okaNkulunkulu. UJesu la uthini? Uyahlukanisa uJesu ukuthi izinto ezibelonga ku-government ezika-government, ezikaNkulunkulu okaNkulunkulu, oka-government oka-government, okaNkulunkulu okaNkulunkulu, bazalwane. Ithini-ke leyo nto as good citizens of the country, as Christians? Ithi le nto, bazalwane, Morning, Mr. President. Uhulumeni akanalo igunya lokuthi uhulumeni a-interfere kwizinto ezithinta inkolo. Akanalo igunya nezinto ezithinta uNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu kumele simkhonze kanjani. Akanalo igunya uNkulunkulu lokhuzana uhulumeni, bazalwane. Ngamanye amazwi ngithini na, bazalwane? Ngisho ukuthi-ke thina njengamaKristu, we need to be good citizens, silalele as far as we can, bazalwane. Kodwa mhla uhulumeni, bazalwane, waliswana noNkulunkulu esimlandelayo, then ke yila sekumele khona si-applye ilokhuzana, into yashiwo oPetru bethi, "We will rather obey God than men." Kungcono silalele bani? UNkulunkulu, kunokuthi silalele abantu, bazalwane. So ngithini na? Imithetho yezwe, bazalwane, as long as inga-conflict nemithetho kaNkulunkulu nama-principles are plain from his word, we as Christians, we are duty bound to follow imithetho yezwe, bazalwane. But once the laws, they start conflicting with the principles and the clear laws of God in the Bible, then we as Christians, we are not duty bound to follow men, we are duty bound to follow God. So ke, bazalwane, understandeni lapho ke, bazalwane, ukuthi njengoba ngithi we need to be good citizens, angatholakali izinto ezimbi kuthiwe zenziwe umuntu okholwayo omKristu, bazalwane. We need ukuthi sibe ama-citizens amahle kakhulu ezweni esiphila kulona, sibe i-example kuyona yonke into, bazalwane, kulabo abangakholwa nalabo abadelela inkolo. Mekukhulunywa ngabantu, bazalwane, okumele ngabe bayilalela even imithetho yomgaqo, ithina amaKristu. I'm talking about driving now, bazalwane. Lezi zinto lezi sizithatha kancane, but they are offensive in the sight Morning, of Mr. God. President. Lezi zinto lezi, bazalwane, they are offensive because it is God who said, "I have put this authority," kusho uNkulunkulu, and then wena you disobey under the name of freedom. That is why uPetro ethi asingenzi i-liberty yethu siyiphendule ibe into maliciousness. We are not supposed to do that as Christians, bazalwane. So ke, maKristu amahle, nina enilwa nohulumeni ko-YouTube, kobani bani, ko-Facebook, kobani bani, bazalwane, ake nenze into enhle. Ebhalwe eBhayibhelini, ake nilandele izwi likaJehova, ake nikhulekele abaholi. Pray for the leaders. I-duty yethu ileyo, bazalwane. Pray for the leaders, bazalwane. That is why, bazalwane, when it comes to ipolitika, kumelanga kwazi ukuthi sikuphi thina as Christians, ngoba ivangeli lethu li-embrace everyone, whether uyi-African National Congress, whether uyi-EFF, whether uyi-MK, whether uyi-IFP, whether uyilokhuzana i-DA, bonke, bazalwane, the gospel we have, it embraces everyone. And labo balidinga kakhulu ivangeli, bazalwane, ngoba ilona vangeli eliyobenza ukuthi bathembeke nasezikhundleni labo ababekwe kuzona. Ngaphandle kwevangeli, bazalwane, the human heart, human nature is capable of doing izinto ongeke uzicabange nawo without the gospel. So ngingakho ngithi, bazalwane, ivangeli iyona nto esiyidingayo. This is a wonderful simplifier of inkinga esibhekene nazo, bazalwane. If inkinga esibhekene nayo e-South Africa njengamanje i-corruption, there's only one way: the gospel is the wonderful simplifier of that problem. Poverty, the gospel is a wonderful simplifier of ilokhuzana. I-selfishness, i-greed esiyitholayo, bazalwane, to some people who are in positions of power, the only way is the gospel Morning, Mr. President. Of Christ. The gospel can melt the heart and change the person, bazalwane. So iyona nto esiyidingayo as Christians, bazalwane. We need into ezikanjalo, bazalwane. Sidinga ivangeli nje kuphela, hayi kuningi, bazalwane. Badinga ivangeli nabo, hhayi okuningi. Uma bengalithola ivangeli, you will see izinto zizoshintsha, ngoba they will obey the voice of God, not the voice of the enemy.